Anethi nje nginifundise mahhala for free. Lo mkhuba wena ukuthi nizothi manje emzini wena sewuzoqala manje wenza ikhaftini, wenza ojeqe, wenza amakhekhe, uthi ukhipha unyawo. Lalela lapha emzini akekho umuntu abamthandayo lapha emzini. Emzini bathanda nombani mase efikile nje wa-introducewa. Nakhona hayi futhi ukuthi basuke bemthanda lokho ukuthi bayamthanda kwangempela. Okunye basuke bethanda izinto afika nazo. Wena uza nekhaftini laphayana bajabuliswa izikhaftini. Encane kancane sebeyabuza manje endodeni yakho, ubani kanti ubuya nini uzovakasha? Angithi bayazi wena ukuthi wena uzoza nekhaftini, uzoza namakhekhe, wena uyabhaka wena uyi-bakery. Uzodeliver amakhekhe sisi. Benze ngathi bayakuthanda-ke, benze ngathi bayakuthanda. Mase uqala sewehla amandla ngoba phela ayaphela amandla, ngeke uyenze njalo into leyo ukuthi uyaxova wena. Mase uqala nje sewujwayele sewuyaqala manje uyayeka. Nakhona uthatha imali yakho yokugcina, imali yakho ufuna ngabe uza nayo la kimi uzofaka amazipho, uzokwenza i-installation, uzofaka i-makeup ube muhle ubangene. Uyixovele ojeqe bakho ekhaya, ubunike nemndeni wakho. Ukhohle ukuthi ukhanda uthando emzini wabantu kubantu abangenandaba nawo. Laba abantu labana ngeke beze bebenandaba nawe Nkosi yami ngenxa yezikhaftini zakho. Bathanda izinto zakho. Uzozuyitshena ukuthi wena Nkosi yami bayangithanda Jehova emzini nami. Mangifika nje gijima ngisho ingane ziyazi ukuthi wena uze nokudla sisi. Mawungasakuphethe futhi kuhlehla ngisho inja, yangizwa ukuthi ngithini. Ngithi kuhlehla ngisho inja ebikujabulela mawungasaphethe lutho. Uyezwani? Sondela ke emzini ke mase uyafika ke nje sewukuthi usewuvela impilo yakho nje seyiphelele laphana. Uzobona ukuthi lolu uthando bebekuthanda ngalo usafika nalezi ikhaftini basazokuthanda ngalo na, or sebezoqala manje bekubeka amabala. Usafika phela manje nekhaftini sewuzobekwa amabala kuthiwa ini umuntu kabani inove khohlakela ubani. Sebekhohliwe lezi ikhaftini oyiqeqinga. Sisi bye bye, uvula ingqondo. Yes.